Sesifikile kwinguna uluni. Ondini elimahlekile. Hello. Ngibona ngiphila kanje. Ngibona ngiphila kanje. Kungenxa yothando lwakhe. Mehlowa mafolewe. Hlebe zami zimamele. Lomo wami uthetha naye kuye yedwa. Udala ngibona ngiphila kanje. Ngibona ngiphila. Shama Activations SAUTV ifikile bafethu. Ise primary school njengamanje. Mesuka la sakanongoma nakhona sishaya ikole ezu2 ezu3 mase sishaya i-radio station inongoma FM ngo3 kuye yedwa avutha umlilo namalanga.